Hhayi kanti bomama sonitshela nje, uyabona from the age of 3 years ingane yakho yomfana usahamba phambi kwayo unqunu. Lento yokuthi wena uzophuma emanzini ngezinqa nempahla enkulu nansi imambana le impahla enkulu uyithi mbe phambi kwengane. Ingane ena-3 years isuke isindala enough ukuthi ingakwazi ukukhomba ukuthi yindaba ma wena ube nje. Ikhombe ingane ithi yindaba wena kube njena, ilo ikhombe. Ngathi ingane yomfana ikwazi ukuthi ikhombe into yababwayo ukuthi yindaba inkulu kuneyayo kangakanani-ke wena. Lento engiyishoyo bomama iyayilimaza iy'ngane zabafana ngoba uthothe abanye zibe no-10 years iy'ngane, umuntu usahamba nqunu phambi kwengane. Usahamba nqunu phambi kwengane, ingane ibe na-15 uhamba nqunu phambi kwengane, ingane ize ibe no-17, 18 uhamba nqunu phambi kwengane ngoba uy'tshela uyayizala. No mama, uyayilimaza ingane, uyayilimaza ingane. Khumbula phela ukuthi le ngane yakho yomfana iyakhula and as ikhula iyafunda izinto ezikhulu ukuthi yabo la umuntu wesifazane uma kanje. Uyacabanga ingane yakho isidiskasa isitho sakho sangasese esikolweni nezinye iy'ngane zesikole, bese leyo ngane yesikole lenye ihambe iyotshela uma wayo ukuthi le yakho ingane ibikhuluma ngesitho sakho sangasese. Mama, it's a no. Ingane yomfana akuhanjwa phambi kwayo unqunu, akuhanjwa nje phambi kwayo unqunu from the age at least of 3 years. Futhi nakhona kusuke ku-late ngoba yabo lezi ngane zihlakaniphe kabi. Lezi ngane uthi uma uzinika ifoni zingene kuma-app ongakaze uzuyitshela ukuthi akhona emafonini. Kangakanani-ke into yakho ziyibone ukuthi ayifani neyakhe, ziyakhomba, ziyathinta, zifuna ukwazi ukuthi indaba wena ube njena. Uzothi omunye hayibo ngiyayizala ingane mina eyami ingane no, uyayilimaza ingane yakho. Ingane izoloku ikucaphuna, iloku ikubamba ikudlalisa ngoba iy'tshela ukuthi hhayi into ejwayelekile le, bese igcina isifuna ukukwenza lokho ey'nganeni zamantombazane esikolweni noma isendaweni noma meyidlala. Bese ifuna ukubona lezi zinto zey'ngane zamantombazane ukuthi ngiyibonile yama, ngiyayazi yama. Iphe yakho, musa ukulimaza ingane yomfana ma. Mbatha nje ithawula lakho phambi kwengane yakho yomfana. Mbatha ithawula phambi kwengane yakho yomfana from the age of 3 years going up. Fihla nje lento yakho ufuna ibonwe indoda yakho. Yazi nina angazi ukuthi nisuke nenza kanjani. Yazi sometimes ngisho noma kwamina ngimdala ngimngaka ngiba so uncomfortable noma ngabe kuthi umuntu engizwana naye umuntu wesifazane ugeza phambi kwami noma ugqoka phambi kwami unqunu. I feel so like violated mina uqobo lwami ngoba manje ngibone ngazuthi akumele kube ngibona umzimba wakho o-private, yabo. So kangakanani-ke ingane every day ingane ibukana nempahla enkulu, ibukana nezinqa zakho ukuthi zime kanjani, ibukana nento yakho ukuthi ipetuke kangakanani. Hey mama, no, it's a no, akwenziwa. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangisese send a message to all parents ke sana uthi yekelani kuthi manini bantwana bebafana nini boma ke senigeza phambi kwalabantwana nikhomba labantwana impahla enkulu uthi just refrain from doing that wrong. Lento leyo nilimata abantwana ingqondo, ni confuse abantwana mangale mntwana ukuthi hayibo why into yamama inje ingafani nale kamaluka kubuka ke mntwana kubuka zakubambe. Uthi nje kahle mntwana ngazabe nabo 3 years solo sageza phambi kwakho suke nje unenkinga lenkulu kabi because wena utshela ukuthi no, here's my son, akunandzaba muskimtele. No, indzaba ikhona, ulemata mntwana ingqondo, uyamconfuse ngase nje mntwana abe nabo 3 semdzala loyo mntwana mfihlele fihla nje inunuza yakho wekele kukhomba mntwana impahla yakhe enkulu uzomconfuse mntwana dedeke ukuthi hayibo. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.